amaphuthama wena thatha ngikushoyo okungase kukusebenzele mase uyakwenza abefundisi uma bekutshela ngezulu nakholwa yilokho ungathi bafuna imali obadlala ngawe bakithi kahleni madoda kahleni ngicela ukuphendula mina kahleni bakithi okay ombuzo oqala uthe ungangilayela yini egoli ungazi 1 uma ungangilayela egoli ungazi hayi awuhlanganise akulula ukuthi ngiyalela umfundisi ukulayela ngezulu uyazi bakithi uyazi angithi ungangilayela ngegoli ngoba wena wazi egoli manje lo ngilayela naye engazi ngokholwa kanjani ngoba naye akazi njengami ungakuphi naye akazi uyangikhohlisa manje ngilazo ngoba naye akazi cha unogcobo phela yena alinikeziwe uJehova uJehova sokwamsezulwini maxoxa uJehova angithatheka ngomsi uJehova ungigcobile nakhe ezulwini cha phela niyakwazi ngamehla imfihlakalo khona ezulwini ayikho uzokwazi ngani ukuthi imfihlakalo ngoba ayikho kimi imfihlakalo uyangikhohlisa ke mina cha phela wena kholwa ilokho akushoyo awukahle ku angithi mina ngiyazi mina ngithakaza ezulwini kodwa ungilayela ngezulu mina ungilayela ngento nami engazi ukuthi akazi sozoba nawe angeke uzokusala nikudonizo akazi naye yazi ukuthatha njengoba uthi yinali iBhayibheli ukuthatha kule incwadi mawudabuthi uba nobhayela encwadi ake sithi uJohane nongokwabani basaphela bakhona uJohane wakwabani uJohane kodwa ungathi basikhohlisa mkhulu hawulwazi ake yazi